Ngiyabingelela bonke abantu emhlabeni wonke eindaweni zonke la kufika khona lelizwi lomemo. Ngiyanibingelela nonke South Africa naseyindaweni engaphandle. Kwala ngiyazi ukuthi khona abasibukayo phesheya kwezilwandle. Nginabantu bala inqabeni abasebenza phesheya engibathathile ngogcobo lwami. Abanye ngabasa ko-Italy, abanye ngabasa ko-Nigeria, la e-Africa, abanye phesheya kwezilwandle nasemazweni angaphandle wonke. Ngiyanibingelela. Ngibingelela iSouth Africa yonke, ngibingelela Zulu Natal, Gauteng, la engikhona eGoli. Ngibingelele koMpumalanga, ninjani lapha eMpumalanga? Ngibingelele Lesotho, ngibingelele Harrismith, ngibingelele awungathini Limpopo, Northwest, onke ama-province alapha eSouth Africa nawo ngiyawabingelela onke. Bese ngibingelela onke maQhawe, lonke ibandla maQhawe lapha khona indawo ngeendawo, njengoba uLwesibili namhlanje ngenza loluhlelo oluzodlala ngesonto. Ngiyanibingelela, ngiyanithanda kakhulu. Ngibingelela endaweni yakithi Mvunzini Tsolakahla. Ngibingelela wonke umphakathi wangakithi. Phela ngiyingane yakhona, ngiyingane yabo lapha ya eVryheid eMvunzini. Ngibingelele lapho Mvunzini, ngibingelele induna zonke, ngibingelele bonke nekomiti layo nabo bonke abantu. Sanibonani. Umprofethi uCaba lo uDr X, umprofethi wabantu osesize abantu nosasiza abantu indawo zonke. Ngibizele ukuthi ngizosiza abantu. Angisebenzi ngobizo lokufundiswa umuntu. Njengoba ngilapha nje ngisebenza ngobizo engilithunyiwe lukamoya, ngoba uNkulunkulu ungumoya. Sesiphila esikhathini esibi sokugxekana kwabantu abathi bakhonza uNkulunkulu. Kukhona abantu abenza sengazathi uNkulunkulu wabo special wakhandelwa bona, abafuna uNkulunkulu ukuthi akhonzwe ngendlela abamkhonza ngayo bona, nangendlela ayiveze ngayo kubo. Ayihambi kanjalo into ekaNkulunkulu. Ubizo lwethu likamoya alifani. Akufuneki ukuthi uma sithola iplatform noma kuma television ebese sibona ezinye izinkolo engazathi ezinye izinkolo ziphambene, azenzi lokho okufunwa uNkulunkulu. Ma umuntu uyikholwa kufuneka wazi ukuthi uNkulunkulu sisiza abantu ngendlela ezihlukeneyo. Abanye benza ukuthi, abanye benza ukuthi. Asizanga la ku television ukuthi sizogxekana, kodwa inhloso uNkulunkulu asithumela yona ukuzokhuluma usindiso likaNkulunkulu, ukuthi abantu mabathole iqiniso baphinde basizakale enyameni, umuntu angahlupheki esebandleni. Ngithi-ke bonke abantu nasi isimemezelo esiphuthumayo. uNkulunkulu akuyena owakho wedwa. uNkulunkulu wabantu bonke. uNkulunkulu uthanda bonke abantu. Kufanele ukuthi abantu bafunde ukuthi bangahlambalazi ezinye izinkolo. Umuntu mayekholwa kwelinye ibandla awuna right yokumehlulela, ngoba wena awuyena umehluleli, nawe usayohlulelwa. Akufuneki ukuthi sehlulele la. uNkulunkulu akasibizelanga ukuzojaja abantu ukuthi base baya esihogweni, leli yabandla liya esihogweni. Awuyena uNkulunkulu wena. Uyisikhonzi phansi kwale umbrella kaMvelinqanga onguJehova umehluleli wabantu bonke. Nasi isimemezelo. Bantu baseMpumalanga, nangu Dr X. Mpumalanga. Piet Retief, Mpumalanga, lapho ePiet Retief. Umprofethi usethelekile. Ngizotheleka lapha ePiet Retief. Ngifuna abantu abaphethwe izinkinga. Kunabantu abangazazi ibongo zabo.
abahlushekiswa nje ilokho. Kunabantu abazaleke kabi. Kunabantu abathwele iqalekiso ezomkhulu nabazali babo. Kunabantu njengamanje asebehambe indawo befuna usizo abasizakala. Iproblem abanye abaloyiwe bathwele iqalekiso ezabazali. Umprofethi wala eAfrika ngisebenza ke mina ngokwesithunywa futhi njoba ngilapha nginezithunywa ngoba ngikholela ukuthi uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu akekho ke wambona, akekho noyedwa ongathi uNkulunkulu umbonile njengamanje. But uNkulunkulu uma ezosiza abantu abasenyameni wembatha inyama yomuntu. uNkulunkulu akakhethi umuntu othandwa yithi. uNkulunkulu ukhetha umuntu amthandayo abese thatha umoya wakhe. Lo muntu akhulume izinto ahlalwe izingelosi zikaNkulunkulu. Akhulume izinto lezi ingelosi kamoya because uNkulunkulu ungumoya. Soze uyibone ingelosi ngamehlo but uNkulunkulu ungena kumuntu. Ingelosi isebenza kumuntu. Siyokhumbula ukuthi kwaIsrayeli normally uMoses umuntu owayelusa nje inkomo umhlambo yenkomo kuumfana nje wayelusa izimvu. But uNkulunkulu weza lapha kuMoses wangena kuye ngomoya ukuthi akayokhulula abantu. Singabala baningi abantu abathunywa even la eAfrika. Thina abantu abantsundu sinkinga ngoba sibukela phansi. Thina abethu abaprofethi abantsundu noma abantu abathunywa uNkulunkulu abamnyama ngoba benje ingathi ngebala asibamukeli. Sifisa njalo sihlale sifuna ukulandela abantu noma sizwa kakhulu ngabantu base-Western, ama-Western, laba abamhlophe. Thina sicabangi, thina abantu abantsundu ukuthi uNkulunkulu angaziveza kithi abe yibala lethu. Baningi abantu abathunywa la eAfrika namanje basekhona. Singabala nje oShembe. Uma ungathatha istory sika Moses elusa inkomo bese uthatha istory sika Shembe, Isaiah Shembe owayelusa inkomo. uNkulunkulu mayefuna ukumthuma phakathi kulesizwe esintsundu la eAfrika wamthola lapha ekuluseni inkomo. Wazembula wakhuluma ngezwi wangena kuye wamthuma engafundile engazange aye eBible school njengoMoses. Asizwa la kuthiwa khona uMoses wake waya eBible school. Asizwa futhi ngoEliya ukuthi baye eBible school. Babe setshenziswa umoya owawungena uqhamuka kuJehova. uNkulunkulu athumele ingelosi bese yehla. Uma uzwa oShem baningi abaprofeti njengolihanyane ba-Afrika. Ngiyangizwe nje abantu bethi kwalihanyana kunqunywa abantu. Kodwa mawungabuza ukuthi ubaba uLihanyana njobe elandelwa abantu abangaka nje ungabe lapha kubulawa abantu. Bakhona ubaba uMasango la nje nabo baba uMasango ngoba bentsundu uzwa abantu kuthiwa kunenyoka. Mawubuza uke wayibona inyoka wazuyibona. Mawungambuza nje ukuthi uLihanyana ubone phi kubulawa abantu kwaLihanyana lutho. KwaShembe khona. Ngikhule eAfrika ngifuna ukuthi ungizwe kahle ngoba siphila esikhathini lapho isikhathi that's why kukhona izwe lithi abantu bami bayabhubha bayafa bayahlupheka ngenxa yokuswela ulwazi. Njoba sibona nje lamanyala enzakala la eSouth Africa day and day kufa umuntu. Day and day kubulawa wesifazane. Day and day kudlwengula umuntu. Day and day nabesifazane baphelelwe unembeza. Kukhona la okumoshakele khona Lihanyane. Angeke umuntu onabantu abangaka alandelwa abantu abangaka bese kuthiwa lapha kubulawa abantu. Uma ubuza lo muntu ubone bani? Hayi ngizwa.
Lela even nawe wena okhuluma kukhona abantu abakhuluma kabi ngawe izinto ongakaze uzenze abayishoyo okwazi ukuthi izinto ezimbi abantu abazisho kuwe ngomunye umuntu yazi ukuthi nakuwena khona abayishoyo futhi ma-Afrika ake siqaphele sivuke ngoba mina ke angifihli ngizalwa lapha ya ngokukamoya lapha kwaShembe eNazaretha ngokukamoya ikhaya lami elikhulu engazalwa khona ebuhleni ngaphansi konyazi ubaba wami kamoya la engizalwa khona angeke kushintsheke futhi lokho akekho yokuguqula ngoba nengane ma izalwa ekhaya noma ingaphuma yakho umuzi kodwa akupheli igama lokuthi ingiyakwaSibanibani akushintshi lokho akusho ukuthi uma sewunekhaya ikhaya lakho likamoya noma ikhaya lakini ngokwenyama sekumele ulilahle ma-Afrika nginxusa ukuthi ake sivuke la kunjenje South Africa kumoshakele khona lapho esilahleke khona sisuke sathatha izinto zabezizwe sakholwa yizo kakhulu ezingasebenzeli njengamanje kunabefundisi abahluphekayo bayakhonza kunabefundisi abahayikayo akanamali kunabantu abakhonza uNkulunkulu emabandleni babulawa indlala ngoba akukho abakutholayo ngithi-ke mina nabo obamasango balandelwa zinkumbi zabantu kodwa kunabantu abakhuluma kabi ngabo maningi amabandla aphethwe abaholi babantu abamnyama nathi njengoba silapha nje kukhona abakushoyo oqaba bathwele kodwa makuzo omunye wesinye isizwe akathwele makuzo webala akathwele makukhona ibandla lomuntu welinye ibala akathwele malo muntu elandelwa engwelinye ibala elandelwa ezinye izizwe akathwele kodwa uqaba mayenza imisebenzi emikhulu ephilisa abantu elandelwa abantu uswethwele manje bese kuba inkinga ukuthi wena mawuthi kuthwele umuntu uthwele ngoba phela awunamali ngiyakubona njengamanje nje awunamali awubheke nje namanje emaphaketheni yini nawe ungazama indlela yokuthwala phela lapho kuthwalwa khona wena ubone kanjani uke wayani wawuthwala uboneni ma-Afrika asingakhuluma izinto ezingekho masiphaphameni na iSouth Africa yethi yafa ibulwa ukuthi siphumile kuyinkolo esayifica zobaba mkhulu bethu khona manje kunabantu abaphuma umkhankaso abathuka ngisho amathonga amadlozi abathuka izangoma abathuka abathandazi base-Afrika ma ukhuluma ushisa impepho kuthiwa uhlaselwa amadimoni wema-Afrika phaphamani uvukani nasi isimemezelo esiphuthumayo kade ngikhuza nje lokho ukuthi kunje awubheke nje sivuka ngegazi sidlala ngegazi indlala South Africa imizi izibaya zokhokho bethu zi-empty akho lutho abantu balambile kuyafiwa kuyabulawana day and day kodwa sithi siphethe izwe limosheka west ma-Afrika nasi isimemezelo esiphuthumayo Prophetic ngomhla ka-9 September kube kumgqibelo abaphelele abantu eCampville Stadium lapha eProphetic abaphuma abantu kodumba baphume zonke indawo ngizobe ngikhulekela abantu ngehora lesishiyagalombili ngizobe ngithatha ama-1-on-1 usheshe ufike bese kuthi emini ngo-11 ngiyaqala ukukhulekela ngifuna ingane eyiphethwe imimoya nawe unenhlupheko ukhenywa zilwane ngifuna abantu abathi thina asisebenzi uma ungatholi imisebenzi ngiphathele i-ID party certificate uma unengane edla ama-drugs njengamanje unengane njengamanje elala esipotini ephuza utshwala ivuke esipotini njengamanje unengane edla iwunga baphelile abantwana iwunga ngithi mina phatha impahla zayo noma uyibambe uze nayo
uzobona amandla. Ngingumprofethi, ngeke futhi ukushintshe lokho. I am a prophet of God. Ngithunyiwe, imisebenzi iyangifakazela. Nginabantu abafikela into zabo zimnyama. Ngithi mina ngifuna ukususa ukuphahlaza ukhamba olabunjwa lapha ekhaya kini lobumnyama. Kwathiwa ngeke nisebenze, kwavalwa kwaphehlwa amanzi amnyama. Ngomhla ka-9 abaphuma abantu ePiet Kempville Stadium. Umprofethi obuya ashisa impepho, umprofethi osebenza ngamathonga, umprofethi ohamba nezithunywa, umprofethi ophakamisa izithunywa zabefundisi, ophakamisa amabandla, ophakamisa igodlo zezangoma ebeyingasebenzi ziphakame, umprofethi wabathandazi. Ngithi mina ngomhla ka-9 September kube umgqibelo, abaphelele abantu eKempville Stadium eMpumalanga. Piet, I'm coming. Bonke abantu ngifuna nje ukwenza nje easy. Wonke umuntu ozobe khona ngifuna ungiphathele 300 rand. Nginensebenzo engiphathele yona. Ngifuna ungiphathele 300 rand. Lo umagezana isiwasho esinamandla, insipho, amafutha ozowagcoba ube muhle kuze kuvuleke izinto zakho, zikugeze ubumnyama, kuvuleke into zakho. Ngizobe ngiphethe ngishiwasho lezi umagezana ngapha, umagezana nasi isiwasho, umanqoba uyosithola khona. Umkhucululo, abaningi bayawazi lo mkhucululo owenza imangaliso, ozenzayo imangaliso. Ngithi ungaphuthelwa Kempville Stadium, Piet, abaphuma abantu lapho eMpumalanga, baphuma abantu eSwazini la kuthiwa khona uyagaywa. Ngibafuna ePiet, abaphelela abantu kusuka ngo-8 ngithatha ama-1-on-1 bese kuthi ngo-11 ngifuna iy'ngane zesikole ey'phethwe amadimoni. Nakho kunye ngizobe ngiphethe zonke iwasho lapho eMpumalanga ePiet kaMprofethi. Ngizobe ngiphethe ukhamba, inkonzo yokuphahlaza iy'nkamba zobumnyama. Ngifuna wena ozoba khona, ngifuna umfundisi othi umfundisi ibandla liyaphela. Ngifuna wena osebenza ngabantu othi indumba yami akusangeni bantu. Ngifuna wena ukuthi uze ngalolu suku kuyobe kumgqibelo. Awubheke uyikhansela, uyimeya. Khona abantu abakufuna ngeyibhamu, khona abantu abakufuna phansi phezulu wena. Ngithi come ngomhla ka-9. Nakho konke uma ngisuka lapho Scott Beckville abaphuma ngizobe ngiseScott ngomhla ka-7 October. Ngomhla ka-7 October Scott, mhla ka-7 October Scott. Abaphuma abantu Harrismith, abaphuma abantu koBeckville, abaphuma abantu koMnambithi, abaphume. Ngizobe ngilapha eScott Town Hall edrobheni, eScott Town Hall. Ngomhla ka-7 October umprofethi qobo lwakhe lo uzobe beka abantu izandla, athatha ama-1-on-1, abaphelela abantu basuke eScott, basuke eThekwini, basuke zonke iy'ndawo, Maritzburg, basuke kuphi zonke iy'ndawo. Ngithi Moy River abaphelela abantu, ngizoyikhipha lento abakufake yona. Lesi isichitho esenza ukuthi indoda ingahlali, umfazi angahlali, umuzi ungakheki, ngizosikhipha. Scott ngomhla ka-7 October kuwo lo nyaka 2023 abaphelela abantu. Nakhona ngizobe ngiphethe umagezana, ngiphathele imbewu yakho ka-300 rand. 300 rand. Umuntu ozobe khona ageze azophatha imbewu, aphathe 300 rand.
ngizobe ngiphethe umagezana ozokunikeza inhlanhla ukuhlambulule 300 rand zonke lezi ndawo engibalayo. Ngizobe ngiphethe umagezana ozokuklina ichitho uhambe uyothola umsebenzi izinto zakho iqaqeke. Escort ngomhla ka7 October 2023 ngizobe ngise Escort Town Hall. Escort Town Hall abeze abagulayo, abeze abanayinkinga zemsamo. Awuphumeleli wena ngoba kubhede emsamo, kwasetshenzwa abathakathi bathwebula lapha emathuneni, bathatha amathonga wakho amadlozi wakho bawathwebula lapha ekhaya. Sewuphila nesilwane, sekufaka isilwane kuthathwe umuntu ongeyena owakeni wazofakwa lapho ekhaya. Uyahlaba awuboni lutho, sewuhambile wena izinyanga ngiyakubona wahamba awusakusiza umuthi. Come, awukusizi lo muthi, come. Ngomhla ka7 October abaphuma abantu eScott namaphethelo, abaphuma abantu eMsinga, abaphuma zonke indawo. UMprofethi uDr X wabantu, awusuka madoda, UMprofethi wabantu lo okhuluma ngomoya wobuAfrika othunywe la kuma-Afrika. Nakhona ngizobe ngithandazela ngithatha abaphela abantu lapho eScott ngo 8 o'clock 1-on-1. Fona njengamanje mawufuna ulwazi, fona njengamanje mawufuna lonke ulwazi. Standard tone, sanibonana standard tone, sanibonana standard tone, sanibonana stanela. Khona ingoma eyayithi standard tone, it's whoop whoop whoop. Standard tone, I'm coming standard tone. UMprofethi dala ningifune standard tone. Sengifikile athatha kulukuthi ngangena standard tone. Dala begulukudela abaprofethi sekufike umavula kuvaliweke manje. Kudala begulukudela, mabegulukudela bakusho ngaphethe lutho. Mina ke khona ngize na standard tone. Standard tone ngomhla ka 28 October I'm coming standard tone. Abaphuma abantu lapha eSakhile, abaphuma eFolkrust, abaphume Newcastle, abaphume indawo zonke abantu, abaphume nako Emelo, abaphume eStandard tone. Kuyobe kumgqibelo futhi. Nakhona ngiyobe ngiphethe umagezana ozokuhlambulula lezi chitho namaphupho wakho ukuthi ukhona nokuphupha kahle. Abaphela abantu lapha eStan West Hall, Stan West Hall, Stan West Hall, Standard tone. Phatha umquba wenkomo, phatha iID yakho, phatha certificate sakho. Wena onengane edla idakamizwa, khona ingane ephuza utshwala ekuhluphayo, ilale epotini, phatha impahla zayo. Mayingezanga yona phatha impahla zayo. Ngomhla ka 28 October abaphelela abantu lapha ya eStandard tone, eStan West Hall. Ngizobe ngiphethe nakhona inkonzo yokuphahlaza izinkamba zobumnyama, inkonzo yokuphahlaza izinkamba zobumnyama. Ngiyobe nguliphethe lelo khamba olizobuyisa izinto zakho, lelo khamba olizophahlaza abathakathi. Zonke lezi inkonzo engihambayo ngizobe ngiphahlaza. Usefikile Dr X, usethelekile. Nquthu. Aw lapha ngakithi ekhaya nquthu. Lapha esigodini sika baba uSosobala osahamba emhlabeni Sosobala. Usefikile ke uDr X. Nquthu nakhona nquthu ngomhla ka 4 November. Ngo 4 November. Mhla ka 4 November. UMprofethi lo uzobe lapha eNquthu eVA maQhawe Hall ngehora lesishiyagalombili kuyobe kungumgqibelo. VA maQhawe Hall.
Abaphuma abantu abagulayo, abaphuma abaphethwe ushukela, abaphethwe uTB, abaphethwe izifo zonke, abaphethwe izistroke, abaphethwe laba baphanjaniswe inhloko amakhanda. Njengamanje awusebenzi. VA maQhawe Hall ngomhla ka4 November abaphelela abantu lapha eNquthu. VA maQhawe Hall. VA maQhawe Hall. Nakhona ngizobe ngiphethe yonke imaterial yami, zonke iwasho ezizokuphakamisa. Ngizobe ngiphethe ngisho amatshe, nginetshela ukuqinisa umuzi ozolithatha ubethele ngale ekhaya. Ngizobe ngiphethe amakhandlela othi mawulikhanyisa ikhandlela kubaleka imoya, ikhandlela elizokubuyisela izithunywa zakho ekhaya. VA maQhawe Hall ngomhla ka4 November umprofethi uzobe lapha eVA maQhawe Hall. Abaphela abantu inquthu namaphethelo, basuka abantu eMondlo, basuka abantu ekhaya eMfuzini, basuke abantu yonke indawo. Kandla, abasuka enkandla. Kunokuthi Dr X wagulukudela. Ulundi namaphethelo. Ulundi abasuka abantu kwaNongoma, abasuka abantu eindaweni zonke. Umprofethi uzobe lapha, bantu basolundi ngiyanthanda zonke indawo ngiyanthanda. Nangu umprofethi uDr X, umprofethi okhuluma futhi obusisiwe. Ngabuswa mina eNazaretha kwaShembe, ngabusiswa inyanga yezulu, ngaphinda ngabusiswa inkosi unyazi lwezulu, inkosi yamaNazaretha. Namanje kade ngikhona, ubonile emafonini ngishuthe nenkosi ingibusisa. Ngithi-ke multi-purpose hall Olundi, multi-purpose hall. Umprofethi uqabu ngizobe ngiphethe inkemba. Nansi inkemba. Nansi inkemba, ngigwaza abathakathi, ngigwaza izitha zakho, ngigwaza abakufuna phansi, kuzoyabona phansi abafuna wena. Multi-purpose hall Ulundi, ngizobe ngilapho Ulundi. Njani Ulundi? Watheleka uDr X, baphila abantu zavuleka izinto, baphila abantu zavuleka izinto. Ulundi ngomhla ka11 November. Ulundi ngomhla ka11 November. Nakhona inkonzo zokuphihliza ukhamba. Inkonzo zokuphihliza ukhamba lobumnyama. Ngifuna abantu abagulayo, ngifuna ingane lezo ezihayizayo ephethwe zipolian, ngifuna abantu abangasebenzi, ngifuna abagulayo zonke lezi ndawo. Dr X usefikile maduze Durban Mpangeni. Ngithi abafuna umprofethi eze ngakubo, funa indawo eyihall bese usifonela, uzofika qathatha umprofethi. Durban ngibhizi ngiyalungisa Durban. Bantu baseThekwini ningilindele ngiyazi. Bantu baseMpangeni maduze nje eMpangeni ngiyeza. Maduze nje hlalani nami la, idate izophuma. Durban hlala nami. Eastern Cape, Cape Town. Hlala nathi, ngizofika ngiyeza. Ngise i-tsunami iyeza, tsunami. Angazi ukuthi waye uNkulunkulu athi angibize ngetsunami ke namhlanje. Natho ke tsunami yini tsunami ngonje wena uyazi ke wena yini tsunami. Mase kufike mina ke kubaleka abathakathi, kubaleka imkhofu, kubaleka otokodosho, kubaleka imkhunkulu. Itsunami sifikile iphephula yonke, mavula kuvaliwe. Amadoda wena nina-ke eningamadoda enizobe nikhona zonke le ndawo, ngizobe nginiphathele into yamadoda. Nansi ngeke ngikhulume kakhulu, uyofika uyithole into yamadoda ezokwenza ukuthi ube ubaba. Uyazi ukuthi ngisho kuphi? Into yamadoda ezokwenza ukuthi ube ubaba ngizobe ngiphethe. Fona njengamanje ufune ulwazi. Ngithi-ke zonke indawo ngiyeza, I'm coming, ngiyeza. uNkulunkulu makabe nani nonke ezindaweni zonke. Umprofethi utholakala la eGoli.
ngiseDorin Fontaine. Mawuzobona umprofeti ngikhona ngolesine siba nenkonzo. Kube umgqibelo siba nenkonzo. Kube isonto siba nenkonzo. Ngikhona la zonke lezo nkonzo. Akukho la ngeke ungithola uzongifica ngila. Umgqibelo, isonto, ulesine, umprofeti ukhona la. Ngithi ke phathi ingubo yokulala mawuzobona umprofeti. Mawufika eGoli sifonele. Nginazo imoto ezizokulanda zikubeke la khona umprofeti. Ungafika ngolesihlanu uzuhambe Monday. One on one ngiyatholakala. Fona njengamanje ubuze ukuthi umprofeti utholakala kanjani. One on one ngihlale nawe phansi. Ma ethi uNkulunkulu angikuprofete ngizokuprofeta. And akusho ukuthi mangakuprofethanga ngeke ngikusize. Ngiyakumema ngithi mina come abapheleleka abantu zonke lezi ndawo umprofeti uyeza Durban lindelani umprofeti. Ngiyabonga kakhulu inkosi inibusise umprofeti wabantu. Buka njengamanje uhlelo kancane ubuke. I'm coming. God bless you. Inkosi kubusise. Namhlanje into engizoyenza what I'm coming to perform, ukukhuluma nemoya to speak to the spirits, nokuxosha imoya. to cast them and Ngizoyenza command isikhathi them. esincane ngeke futhi ngikhulume kakhulu Very ngokuthi brief phuma and diboni. concise to cast Kodwa out the makuvuma ngizokhuluma la demons. ngifuna ukuthi If uyizwe. we, please listen. Wena mama unesipho khona umuntu ongasekho Someone ohamba is naye normal with ohleli you. phe wakho Is a ofuna promise ukukunikeza you. isipho We won't esikhulu. give you the great Wena kumele gift, usebenze abantu. of the work with the Njengamanje lo muntu right now. ngiyabuzwa. I can Ngifuna ukuqala feel it. ngawe I eqala. want La to ngawosa la bless ngifuna Mr. Lang. ukukhombisa. Mr. Lang, go there. Lang, what's I that? want to prove something. Langa Mr. Lang, bamba la. hold it. Baba onamandla Powerful ngimnikeza God, isibani. empower him through with the light. Mayelata When amakhandlela. he's switching on the light, Maphakame ithuba. let the messengers rise up Besalo mama. of this woman. Ngiyamvula. I'm opening her, Ngiyamphakamisela. raising up. Ngiyamvula. This thing. Ngiyamphakamisela. Rising up, Ngiyamphakamisela. raising up. Thula-ke. I'm raising it up. Langa Mr. Lang, ngifuna ukuthi uzwe kahle. I want you Mfetshisi. to witness. Layita la. Switch it on, Hamba kulo mama la. Go to Uthi ngifuna ukuthi uthi her. ngengelosi Through kaMprofeti. the angel of the prophet. Ngithula umprofeti. I'm signed by the Wena ohamba prophet. nalo. You with this woman. Ungaba umkhulu noma ugogo. Ngizocela ukukhanyisela njengoba kusho umprofeti. Khuluma. That Khanyisela is o2. what the prophet Nawe uhleli said. phansi. You are sitting down. Lalela la. Listen, Njengamanje right now, la phansi. down here, Ngikhuphula I ithunya. read Ngikhuphula amathomo. Ngifuna I bonke. want everyone. Angeke ngithi zangapha. Oh, cannot Kodwa tell you. kukhona People abazolethwa. collect Zidalwa la. you. Ngifuna Messenger, kuqala lo. bring them in front. This one's the Ya, first one. ukhuluma lo mlili mkhulu kuye. What tongue, what language are you using? I speak all the language. Uzalele wena. Multilingual. Where are you giving birth? Ngizalelwe. Uzalele phi? Ngibelethe. Where do you originate? Kwarachepa. Ubani? Umkhulu bani? Umkhulu. Ndlebe What nkulu. predecessor? Ndlebe nkulu. Ungwakabani? What's the name? Umkhulu. Ngibelewe ukhokho wakho. Ungwakaba isibongo sakho What umkhulu is your ekhuluma kuyena? surname? Progenitor. Umarubiyani. Umarubiyani. Marobiyani. Yeah. Marubiyani. Kuphi nendawo umkhulu? Whereabout? Rachepani. Rachepani. Kuphi lapho? Whereabout? Amaskral. Hamasrani. Namaskar. Mkhulu uthini ngikusize ngale kule I'm ngane? saying how the prophet happened. Kudala hamba. Ikhala tsamaya. Abatla thuso. Asethule. Ile ka mmotsa. Ke tlile ko yena. Ke na le ntate Shembe. Shembe. Ayo Jesu wakhe. Tsamaya. Ngikisa. Tsamaya. Uyazi ukuthi lala, uyazi ukuthi why lo muntu lo akuyena umZulu. It's not a Zulu tribe. Kodwa But ngoba mina ngabusiswa kaShembe. blessed by the Shemben. That's why. Ongakho. Lemi noma ngingasekho kwaShembe. No more Kodwa but imfihlakalo confidentiality. ukuthi ingilo zakhona And the zikhona apha angel kwami. still upon my shoulders. Ngifuna ukuthi ngikuzwise. I want you to hear Lo this. mama mangingamsizi Woman, lento if I don't have izomhluphekisa this ngibone one efake suffering iring with izomshaya
kodwa ngizomsiza Interrupt namhlanje. her. I will help her. Ngizokusiza. I will help her. Gogo phakame kuye. Baba kukhaya imaka encane. Male progenitor, rise up now. Yebo. Baba. Okay. Fine. Nifunani? What do you want? Baba. All of my Isuthu. Soto speaking person. Nithini? Nifuna enzeni? What do you want her to do? Ahlale monna wa hae. Khuluma. Bebefuna ukuthi ahlukane nendoda yakhe. Ngoba yini inkinga? Why? Ufuna ukuthi ahlwe nayo. Why do you want her to separate? Monna wa hae ke motho a rata basadi. Indoda yakhe umuntu othanda abafazi. Empa ke moya emibi. Yeah, yes, what? Bamoyenze. Imimoya emibi Can you hear me? emenza ukuthi enze kanje. Enze kanje. Yes what? Makuphami ithunywa. Messengers to rise up. Makuphami ithunywa. Messengers to go up. Makuphami ithunywa. Messengers to go up. Makuphami ithunywa. Messengers to go up. Makuphami ithunywa. Yebo! Yes. Yebo! Yebo! Hey! Siyaphakama. Imimoya abashadiswa nayo iyanyaza. Oh, yeah. Spirit of evil creatures. Evil creatures. The dark spirit. Come, the dark spirit. Come, the dark spirit. Musharapala. The dark spirit. The dark spirit. Musharap. Umkataramova. The dark spirit. Yes. Dark spirit. Dark spirit. Stop. Dark spirit. Stop. The dark spirit. Moya. Lala naye. Seducing her. Moya lala nabo. Mayase. Shake it. Mayase. The dark spirit. Yasha. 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 The dark spirit. The dark spirit. The dark spirit. Yes. The dark spirit. What's up? Let him come. What's up? Let him come this side. What's up, hello? Let him come this side. What's Let up? him come this side. Yes, Aman. Power. Power upon this one. Power upon this one. Come. Boss. Open the book. Where is your biological father? Ukhona la eGoli. Open. eChip. Whereabout? Where's that chip? What is it doing there? Unebhizinisi lakhe lenza udayisa utshwala. Khona into emlandelayo. Something is after that man. Ngikubona ukhala mntanami I see yangisho. you weeping and mourning. Khona into Can you hear me? kodwa. But Even wena khona You into yourself. yima lapha emva kwakhe behind her, lala please. khona isikhala esilandela ubaba wakho uhlala apha chip Where is he staying? Whereabout? Angikhosho kahle. awumazi Cha. awumazi udayisana Don't know. What is he selling? utshwala khona into emlandelayo lala Something mntanami is about to happen to Cut it them. up. Be careful. Be careful. That's yes ngiyakusebenza manje Turning to you. ngiyakusebenza manje Turning to you. njengamanje Right now. ngithumela igelosi Send an angel. kubaba wakho On the biological lapha father, khona wherever he is, ngenxa yakho because of yourself, mayimfikele let it protect him. mayimfikele Let it protect him. Let mayimfikele it protect him. ngivala On isibhamu all the Ngivala gunshots, isibhamu. stopping gunshots Phezu kwababa wakho. upon your father. Ngivala isibhamu. Gunshot Phezu kwababa wakho. upon your father. ngivala isinhlamvu Stopping ngivala inhlamvu bullets. Something happened. Konokwenzeka. something happened Something is ngengane happening to the child. akuduma ihlaba akuduma ihlaba akuduma Rise of ihlaba applause. Hey! Kumele
ngimsize lo testifying. mama. I should Stand have up this. nohamba naye. Sukuma. Ngifuna ukutshela mina. Oh, let me tell you something. Lo mama wena uhamba nawe. Is she with you? Ngifuna ukukusiza. I want to help you. Lo mama angithi The old lady lo mama uzoshona. is going to go Yeah, out of lapha. existence. Ngimbona I see eyongena her kwa-doctor eyolala going there to be embhedeni hospitalized. mayengena ngabe esabuya Then after Lala, that, she won't mntanami. come back. awusinawo Ngiyabona esimoyeni. in spirit. Number one, Okokuqala, lo mama uzofa isinezansi. this one will be disabled. Number two, Okwesibili, lo mama ngibona see. amaphilisi. Medication. Uyangizwa mama? Can Lo mama lo umoya kimi ukhuluma ungizwe spirit kahle mama. speaking to the prophet. Listen. Yazi khona abantu abangazi ukuthi Some people don't understand. njoba ulapha mawungahle ubone lento You can engiyibonayo see what is visible to me. ukuthi uthi uphila la You wanna enyameni leave you but on earth. uthathwe Then phakathi grab kwabantu usiwe man kwelinye izwe to the trance. abantu bebela People abantu bakubone wanna ngathi ula turn. kanti They see you are awusekho present and yet khona you are khona no izinto more. osuzibona There are things that ngale are visible umuntu on the other side, a human being. mama Ma, akithi uyaqala ukukhuluma nami speaking to the prophet for this time. ngibuze futhi When he Lala, comes ma- again. ngoba uzoshona kodwa ngeke usashona Die, no Ngezwa, mama? more. No more die Angithi anymore. Can you hear the prophet? Ya? ngenzeni What should I do? wena uworried lala mama Oh, phatheke kabi phela. ngibona isibhedlela I see the hospital. ukugcineni When nesibhedlela was the last time she was? last week thank you Sonto edlule. prophet Can I prophesy? prophet Can I prophesy? Prophet, Can I prophesy? last week. Oh, sonto I was edlule. ungitshela ngithi, You didn't utshelwa tell the yimina. prophet. He's Mama. telling you. ngizokusiza Mother, I will help you. ngizokusiza number 1 mangilongihlabelela When I'm singing. mangilongihlabelela When la I'm singing. ngihamba ngibheka le Oh, ngibheka le face ngiyathathwa better. esimoyeni I'm grabbed to the trance. ngibona umuntu I see kamoya a spiritual being. mama Mama. ikhona i-treatment oyidlayo njengamanje Medication, do you have it? Yebo baba ikhona. ngibona i-treatment yamaphilisi Yebo Oh, baba. medication. It's visible to me. ikhona Yebo baba. Is there any? ngizomsiza I'll help her. khona into eyenzakalayo njengamanje It's happening right now. khona into eyenzakalayo lapha kuwena Something's happening to you. yes nakamandla yangena Power enter you. nakamandla Power yangena enter you. nakamandla The power naka yangena emzimbeni enter ngiyaqala body. ngiyakusebenza I'm working. Ngiyaqala ngiyakusebenza. I'm Ngiyaqala ngiyakusebenza. initiating treatment. umoya wenkosi ophekwami Spirit of the Lord is upon the prophet. ungigcobile Anointed the prophet. ukuba So ngophule that I can rescue isibopho all the bindings. nazo ke ziyanqamuka Oh, they are Ziyanqamuka. cutting. They are cutting. Ziyanqamuka. They are cutting. Ziyanqamuka. They are cutting. the spirit of God Moya kaNkulunkulu. umoya wenkosi Spirit of the Lord ophekwami is upon you. Ngivala ithuna. Close the grave. Ngivala ithuna. Close the grave. ngivala ithuna Close the grave. Ngivala ithuna. Close the grave. Ngivala ukufa. Shut the grave dead. Ngivala ithuna. I shut dead. Ngivala ithuna. Shut the grave. Ngivala I ithuna. shut the grave. Ngivala ithuna. I shut the grave. ngivala I ithuna shut the grave. ngivala I ithuna close the grave. ngivala I ithuna close the grave. uyasindiswa I heal. uyasindiswa I heal. uyasindiswa I heal. umoya wenkosi Spirit of the Lord ophekwami is upon the prophet. ungigcobile Anointed him ukuba so ngishumayele that he can preach izindaba the news zensindiso of healing yokuphiliswa to heal people enyameni in flesh. ngiyakuphilisa I'm healing you. ngiyakuphilisa I'm healing you. ngiyakuphilisa I'm healing you. ngiyakuphilisa I'm healing you. yes ya yes ya nakhonke yazonke nazonke ya umoya wenkosi Spirit of the Lord ophekwami is upon the prophet. ungigcobile Anointed him ukuba ngishumayele so that they preach izindaba the news. akomika baba lapho prophet Hold the man of God. Come to the prophet. Be upright. Mam,
Sis, lo mama khona umuthi ahamba nawo futhi emzimbeni wakhe. there is Yazi ukuthi also qhamuka a sorcery charm attached on her body. You know where does it come from? Qhamuke Eastern Cape. From Mpumalanga. Yazi Eastern Cape. You know that place? Huh? Ubusibuya khona mama Thank you. ngimlande khona. Ngiyabonga. Thank you. Qhamuke Eastern Cape. From there. But njengamanje ngiqala ukumsebenza. Now, I'm initiating treatment to her. Hey! Hey! Nangamandla. Power. Sit down there, straight. Mom, Mother, sister, don't cry. Mama, Lo mama uyena. what relationship? Umama Don't cry. Uhlala ukhala Carl, vele. always cry. ngimlande Eastern Cape ngimlethe kuwe. Alothi yabona la Let me see. amazi I don't know this one. but makafika kuthiwa I'm prophet I'm and instructed nisindise yena to manje. prognosticate and heal her right now. Mama ngiqalile ukumsebenza uyabizwa Already sisi. initiated treatment. Ngiqalile ukumsebenza. I'm working on her. Now ngeke afe futhi. She's not Uyangizwa? gonna reach demise. No more death. Kodwa ubezofa. She was But supposed ngenxa to yokholo die lwakho. because of your faith. Never. Ngeke senze. Nampela ngasindiswa nguwe ngizoshona. Usisi uthi ewasindiswa nguwe ezoshona ngoba wawushilo nalast ewathi ifusisa kashoni. Kukhona umuntu ozoshona. Mina, oh, akaqala ukuze sisi. No, No, wena Pastor. January baba wamtshela kanjalo usisi wathi kuzoshona No. yena. Bathi wamsindisa. Namanje uze ngenkolo yala ukuthi if umama unyathele kwababa uxaba uzophila ngoba nawe wamphilisa engakhona imithi nemoto ayisaba ukuyishaya yena wamphilisa waqala waphilisa yena manje unokholo nomama uzomphilisa cause naye wayesehambile wanyathela inqabeni waphilisiswa Usephelile. She's healed already. Angisamkhumbuli phela mina. Not recall her anymore. Mina ngisamboni. Wayekade efike nino sisi. wafika When did she January arrive? baba January. wamtshela yes wamtshela January. ukuthi ngeviki ezayo bekufanele ukuthi ushonile kweliviki but ngoba senyathele la uzophila ehamba nabantwana bakhe waphila then laba bebemlandela bebemenzela izinto ezimbi babonakala so uze lana Kanjani? ngokholo Babonakala. Came and back. last year usisi wami omncane ushone ngesisikhathi ngoba kukhona besikwenza ekhaya Ngeke so laba basekhaya manje bayaphinda babeke esisikhathi ukuthi mayashona because kukhona isikwenzayo ekhaya Thank you. bayisekile Never. Hey! Amandla. Wow. Okay, amhlathe phansi. Let us After sit. church ngizofuna ukubona futhi. Emva kwesonto, Mhlathe I phansi. want to see Ngiyaqala her ukumsebenza. face. I'm initiating treatment for her. Okay. Because la phansi Ngiyabona dad. khona indawo kuthiwa angikhulekise. Ngcono kuba nokhona kade uzofika umtshele. There's an area that I'm instructed to pray. If you are Izinto there, zakini ifasiwe ene ngiyavezela ukuthi ifasiwe. matters are locked. It's revealed to me. Whereabout are they locked? Ngibona igama oma ngilo ngibamba incwadi You see lezi. the name and Zakho. all the dogs. Kudlala igama yini imambulu? Mambo. What is it? Ingakomalume. Eh? Ingakomalume seduze ngakomalume. Mambulu. Ya mambulu umakhelwane. Kwamambulu. Yebo. Mambo. Kahleke. Angithi uyaqala ukukhuluma nami. Speaking to me for the Yebo first time. nqa. Angithi igama elakwamambulu ulizwa ngami. Yebo ngilizwa ngaba. Angithi ulizwa ngami. Yebo. I'm telling you. Wazi kanjani kwamambulu ngoba uma ngibamba lapha kuvela ukuthi izinto zakho ifasiwe kwamambulu. How do you know that area?
When I touch it, everything's locked there. Komalume bekwakhiwe wosimambulu sakhelena benginokuthunywa khona nje kunehlobe khona kuyahambana ngenyawo. Oh kuyahambeka. Yeah. Convene. Izinto zakini khona into engabe ngiyayibuza kade ngizothi ibuze ubaba wakho kubansaphila. But ngibona lapha kuthiwa angikhulekese isibongo ngeke sisho kodwa. Khona ilokhuzana inyanga ekwamambulu. Native doctor there, Mambulu area. Inyanga lapho kwafaswa khona manje isiyashona. Is dead. Manje ikhwama zasala komunye. Left somebody. Yona seyashona kwathathwa No more. amagama Names. noma isibongo sakini. It's the name of yours. Taken. Ukuthi phehlwa lokho kuthiwa amanzi amnyama yawazi. Water of affliction to be Khona stirred. umuntu owahamba waphehla amanzi amnyama. Consulted and stirred water of affliction. Yeah. As ngosuka ngisisho le okay. Baba ukuzwe ngelokuzana isibongo esakwangubani? Yebo Did you ngizwa ever hear about ngaso. the Ngobanes? Ngubani usazi kanjani? How do you know it? Inkosi ephethe amambulu. Okay, inkosi ephethe kwamambulu. Yebo. He's a chief there of the Mambulus. Okay. Ngubani? Yebo semabovini. Oh. Okay. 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 Ngizokusiza wena baba. Wena baba uzothola umsebenzi You're yeso. gonna find a Yeah, job. well. Or Ngizokukhulekisa ukuthi bese uthola bese uyabuya ke uzobonga uzongipha imali then nami. and share something to the prophet. Ngoba nawe ngifuna uvuse umuzi okababa wakho. To rebuild the homestead of your father. Size ba. Ngoba manje ngizosuka manje ngiye kule I'm gonna nyanga. go straight to the But native yona prophet. isiyashona He's kodwa dead. ngizoya esigodlweni sayo I'm gonna ngoba go to his sekusele shrine. omunye umuntu lapha. Someone is left there. Manje ngizongena khona manje Enter right ngiphuphise now. ngikhiphe amagama asekhaya kini. To neutralize everything and take Phophisa out your yonke le names. nto. Everything. Get it rotten. Makancane ke. Mam, Just, Yebo baba. mother, ngifuna ukutshela iqiniso I want yangiso. to tell you the truth. Kunomuntu owaganga Someone Yebo. got naughty. yangiso. Yebo baba. Ukuzwe ngendawo kuthiwa iDriefontein. at Yebo Riverdale. ngihlala khona. Ngihlala khona. Thank you. Yabo. Angithi uyabona ukuthi ngikutshela mina ukuthi ngumuntu ngumprofeti. Telling you, Yebo, I am a baba. prophet. Ngize lapha baba ngoba ngikholwa vele ukuthi konke kuzoqaqeka. Driefontein. Ngibona umbhalo mawuqala ukuhlala nje la Right lapha. wedding. Ngibona umbhalo ophewe ekhanda lakho obhala ukuthi Okay. Driefontein ila abakusebenza khona. It's Yebo, where baba. And uzawuhamba ushawe stroke. in the near future you're gonna be But ngeke sisakushaya. Ngiyabonga. attack you. Ngizokuvula yonke into yakho. Open Amen, everything, one episode. Uzobuya uzongibonga. Come back and Amen, thank the baba. prophet. Ngoba ingelosi yami siphambi kwakho The angel is njengamanje. already in your Amen, presence. Iqalile iyasebenza. Already Uye waya initiated kwaShembe? treatment. Did you Ngike go ngaya to the kule Nazareth? viki eliphelile kumama Yeah. wakhona. Eh? Ngike ngaya kumama wakwaShembe kule viki. Evikini eliphelile he. Yebo baba. Few weeks. Konke lokho ngiyakubona. That is visible to me. Also, Ithi ngisize baba. Ngicela So, ungisize baba. baba. Ngisize baba. Ngisize Baba. baba. Ngisize mprofeti. help Ngicela me, ungisize, prophet. prophet. Ingelosi yami. Ingelosi And yami. Yonke. Yonke. all of it. Yonke ayingisize. Let Yonke it ayingisize. work. Help me. Konke ukukhanya. Konke All ukukhanya. the Makuze kimi. dazzling light, let it come Mangiphiliswe. to me. I must be Lezi healed. zinto Lezi These zinto. things. ayibuyele khona. Ayibuyele Let them bounce khona. back to them. La ungakhona zikhona ihlahla. Yebo. Any seduzane. bushes there? Ihlahla. Yebo, Shrubs? emawusezansi ekhaya kunezihlahla nangapha eceleni kunezihlahla. Ihlahla futhi ngapha nangapha. Yebo, Ngikhona sengiyazi. njengamanje. I'm around there now.
Ngila but ngise Driefontein now. Amen. Also, I'm there at Driefontein. Oh. Kade ngibonile inyanga So, enihanjela kuyona. native doctor Amen. consulted for you. Uyasazi isibongo sakwaNhlabathi? Do you know the Nhlabathis? Ngiyasasa kwanhlabathi kodwa Ngeke usazi. You may Ngoba not know. vele khona endaweni ba. eh Khona endaweni. Ngicela ubaba ukuthi kuphi. inyanga He's a native doctor. Ikuphi baba? bangitshela uzokwenzani. Cha ngizoyazi baba kuke engakwenza. What will I do? Akukho baba engakwenza ukwazi nje. Uyazi Feni? Yebo You know ifeni Fanny? ngiyayazi. Uyazi kanjani How do Feni? you know Fanny? Kusho ukuthi ubhuti wami ube nabantwana khona Okay, efeni. asiyeke kanjalo ke. Leave it hanging. Uzothini mangithi umuntu othakathayo Person is practicing wasemndenini. sorcery within the Uvamile family. baba emndenini. Ngiyaye ngibe nako ukuthi Hayi asiyeke yeke. Stop it. Angifuni uhamba ngifuna ukukusebenza angifuni How to usuhamba treat you. uyabona usunamagqubu Not go with some crutches. akuhlula. Okay. Kuqala mama usebenza. Kneel now. I want to attend to you. Njoba ekhona usuka kuphi? Echayo usebenza khona. Yebo, usebenza khona. Uze lapha ngoba uthandazelela ekhaya usechayo. Yebo. Chinese name. Usisama befike la ekhaya ngicabanga ukuthi nangisafunde high school. Yebo wayesiphathela nje iziwasho asibukisa ama-video ngobaba ukuthi-ke sasingenayo imali yokuthi size sonke ngaleso sikhathi. Ngiye-China nje ubaba ngiyamazi uma sekubhekana ney'nkinga futhi ngishusisa ukuthi uma usuya ekhaya ufike ucela ubaba ukuthi akukhulekele nami izinto zami zikhanye. Ubenza kusisi nesithombe sami njalo mayeza enkonzweni. Namhlanje senze ngafika ngambona-ke ubaba ngiyabonga kakhulu. Ufikele kuleli. When did you arrive here? Ngifike izolo. Ufike izolo. Yebo. So namhlanje uqale la uthandazelwa khona. Okay, pray Yeah. Siyabonga Nkosi, siyabonga nawe. Lokhu silalele khona la izolo akaze zilale nasendlini ekhaya siyolala manje. Shayelo. Siyabonga baba umkhulu umehluko esiwubonile naye yikho efisa ukuthi ezefike la alale lapho ukuthi isikhathi sakhe sincane sasesicela ku-anti ukuthi akasuke yena eNatali sihlangane la somshiya lana ke sohamba kusasa ngoba uyahamba futhi kusasa.